ibandla liphakame.
kule nkonzo ekhethekileyo. Njengoba sonke sazi ukuthi namhlanje usuku lokuqala lohambo lwalaba bebelungiselela ukuqiniswa. Njengoba sazi ukuthi maqinisweni silungiselweni ey'ntathu enifundisiwe ngazo. Siyabemukela abazali ihloko ekhona kwesekela laba abazoqiniswa. Ngithatheke ithuba ngokukhethekileyo. Well, I'm not supposed to be welcoming the bishop because mangabe ekhona ure kind of bishop of this parish. Mina ke ngiba assistant umshumayeli. Namhlanje ngithathele role yokushumayeli usiza uretha wale parish ubaba Ndwandwe. Akahambi ke yedwa memukele ubetha half wakhe mfundisi uz Ndwandwe mamuzanele that is with us. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, pray for this day and this service. Yalabantwana bakho nxa bethatha that initial step sokholo lwabo ngoba isiqalo is confirmation is not the end. Siyambonga uNkulunkulu, siyakholwa ukuthi ukhona phakathi uNkulunkulu. Futhi ke uza kusithinta njengoba esimemile yena. Osiyomsake mayingusisi. Masitabelele ngenye.
Nkosinathi, Dumisano semakate, Nkosinathi, ake nilalele indaba enhle emenyazela kukaMateyu ongcwele, isahluko seshumi nane, siqala ukufunda kwisahlukwana seshumi nantathu. Listen to the good news proclaimed, Matthew 13 starting to read, Matthew 14 starting to read from verse 13. Wathi uJesu esekuzwile lokho, wamuka lapho ngomkhumbi, waya endaweni eyihlane eyedwa. Kepha izixuku zathi sezikuzwile, zamlandela ngezinyawo ziphuma emizini. Waphuma wabona isixuku esikhulu
waba nesihe ngaso, waphubulisa abagulayo babo. Selishonile, abafundi bakhe beza kuye bathi, le ndawo ihlane, isikhathi sesihambile, mukisa izihluku ukuba ziye emizaneni, zizithengele ukudla. Kepha uJesu wathi kubo, akuswelekile ukuba bamuke, bapheni nina ukudla. Bathi kuye, asinalutho lapha, kuphela izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili. Wayesithi, ziletheni lapha kimi. Weseyala izihlobo ukuba zihlale phansi etshanini. Wazithabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili. Wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazitephula, wabanika abafundi izinkwa. Abafundi baphakela izinkukhu, badla bonke, basutha, babutha imvuthuluka eseleyo, izikabetho eziyishumi-nambili ezingcwele. Kepha abadlayo kwakungathi amadoda izinkulungwane eziyisihlanu, ngaphandle kwabesifazane nabantwana. Ivangeli likaKristu leli. Yeah.
egameni kaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Amen. Sihlale phansi. Mhlawumbe ngingakaqali namazwi engicabanga ukuthi inkosi babuyise kini. Ngiqale ngokuba ngithi kulaba abazoqiniswa anika phasi, kodwa ke phela niyokwazi nxa seniphasile. Uma ningafuni ukuphasa, abofakazi bagcwele indlu yesonto bayokwazi ukuthi yini engingafunanga ukuphasa. Mina ngizoninika ithuba lokuba niphase, kodwa futhi uma kungenzelanga uba niphase, take heart, I'll come back next year. Ngiyobuya ngizoniqinisa ngonyaka ozayo. Anginakunishiya nje ngemlahlelo kuphela. Siyezwana, ngiyoninikeza kodwa ithuba lokuba niphase. Okwamanje hlalani nazo phambi kaphasi bese nilalelisisa. Bazalwane, esifundweni sokuqala umprofeti uIsaiah usibonisa umfanekiso omuhle wokuthi kusho ukuthini ukuba ngabantu bakaNkulunkulu nokuba yes usiletha kuNkulunkulu osimema ukuba size kuye noma singaphethe lutho. Uthi come to me, all you that have no money. Uma ubheka lesi simemo, isimemo lesi sivulekile. Ngoba uNkulunkulu uthi wozani. Uyakubona uma ithi noma ngabe unemali noma unayo, woza, ukhona ozokuthola okukufaneleyo mahhala. Isimemo esivulekile sikaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi lesi simemo uma usubheka sibonisa ngizothini igenerosity kaNkulunkulu. A generous God. uNkulunkulu uyebalekela amagama akwamema usithi wasesizulwini. Ungabusala ngesizulu uzawuthini. Kodwa usibonisa uNkulunkulu onakho konke futhi othi mayinikeza anikeze umuntu kube ngathi uyamdunga. Usibonisa uNkulunkulu onjalo. Lapha simbona uNkulunkulu ukuthi unjalo ngoba uthi wozani, kukhona ubisi lwamahhala, kukhona amanzi amahhala, kukhona isinkwa samahala. Amen. Amen. uNkulunkulu lapha konke lokhu uthi kutholakala kanjani mahala ukuze kwenelise idingo zomuntu nomuntu. Uyasazi isidingo sakho nawe. Kunokwenzeka ukuthi kulesi simemo uma uzobuyela emuva wena esakhe isidingo singaneliswanga, akumuyi uNkulunkulu ongafunanga ukunelisa isidingo sakho, wena ongezani. Amen. Ngifuna kuba ngidlule ngisiqhumele isifundo nevangeli lanamhlanje. Lapha nakhona simbona uMathewu esipendela isithombe sika Jesu onokubele, onesihawu, futhi uJesu onjani, ogenerous, ofana naloya uNkulunkulu bekhuluma eqaleni wozani nithola izinto zamahala. Nalapha uMathewu usibonisa uJesu onjalo. Ngisayicabanga lento ke kwabuya nje indaba engathi ngayizwa ngenye yama missionaries eyayise India okuthiwa yathi sukuma ikhuluma nezihlwele nabantu ababelapha okwakuzingcube zabantu beyinkolo ngeinkolo. Yathi uNkulunkulu simbona kuJesu, esimbona kuJesu uNkulunkulu onakekelayo, onakekela ngalendlela ukuthi uyakwazi ukuzinikela yena esiphambanweni. Mayisehleli phansi, ehlala phansi, usukume kudokotela oyihindu athi hayi siyabonga kakhulu kulona okade ekhuluma ngenkulumo yakhe enhle kangaka, kodwa kufanele siqaphele ukuthi singamthathi uNkulunkulu sizominvolve kuma affairs ethu thina abantu.
uNkulunkulu must be left alone. We must singamenzi umuntu. Niyangizwa? Uthi masingamenzi umuntu. Kodwa ungathola lamazwi akhulunywa yilo mfo weHindu aphendulwa nguSelvin Hughes. Othi uNkulunkulu onganakekeli, ongakwazi ukubona ukuba nonake nezidingo zabantu, akasiyo uNkulunkulu ofanele ukulandelwa. Lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye akusiyo uNkulunkulu odonswa yithi ukuthi azongena ezidingweni zethu. Nguye owakhetha ukuzongena ezidingweni zethu. Amen. Nguye owakhetha ukwenza njalo. Akuyithe sithi woza uzoba phakathi kwethu. Ngesikhathi ekhetha ukuba umuntu wazi involve yena ezidingweni zabantu. Siyezwana bakwethu? Ngakho sikhuluma ngalowo uNkulunkulu uye lona namanje esizwa ngaye evangelini. Nangu uJesu uzwe indaba ebuhlungu. Uzwe ukuthi isihlobo sakhe lapha uJohane sibulele. Uyamcacela ukuthi uma uJohane bulele kungenzeka nami lokhu kufa kusondele kimi. Kodwa kangisho ukuthi wayebaleka, kodwa uthi bafundi bakhe ake sisuke ke siye endaweni eyihlane ke sithole ukuthula. Izihlwela ngazi zitshelwa ubaba. Nokuthi uyangaphi kusho ukuthi zalandela ukuthi umfula mawubhekele kusho ukuthi uyale. Ngoba kusizwa kuthiwa zagijima zabedlula bezabona ngesikejana. Uma ethi uyafika phambili engakaphumuli nokuphumula, ihlwele nazo sezimi zimbhekile bese lithi izwi kaNkulunkulu wabalesile. He had compassion. Siyezwana? Uma uJesu ebabona laba bantu ezwa lemizwa, kusho ukuthi waqala wasebenza phakathi kwabo waphilisa. Uma bebalwa asizwa neni bakwethu, uma kulinganiswa kuthiwa zinkulungwane ezinhlanu kukhulunywa ngamadoda. Niyawazi ukuthi ayidlaladlalana amadoda ey'ntweni. Kuyakutshela ukuthi kunokwenzeka ukuthi abantu abaningi ababekhona lapho amakhosikazi nezingane. Siyezwana? Ngakho asikhulumi ngo-5,000, sikhuluma ngenamba engaphezu ka-5,000. uJesu kusho ukuthi nalapho ephilisa baningi uyayibona igenerosity kaNkulunkulu, baningi abantu abaphiliswa. God showing his generous love ngokuphilisa laba bantu abaningi. Uma seliya kozibeka kuningi abafundi beza kuye, ngiyayithanda le ndawo, bathi kuye le ndawo ihlala lithi uma ushaya ngalolimi umntaka walikhuluma olumnandi lithi kwakufa abafundi bakaYesu beza kuye, bathi le ndawo ayinamizi nexesha selimkile, bandulula abantu bemke baye ezidolophaneni bazithengela ukutya. Bandulula i-answer yabo ukutya kukho la kusehlala. I-answer kubo ithi basuse ukuze singaboni abantu abalambile eduze. I-answer kubo leyo. Kodwa uye uJesu nakho la ngimthanda khona, uthi uJesu abayindaba banikele nini ukudla. Amen. Abanjani? Abayindaba. Yenzani njani? Banikele nina ukudla. Bakwethu, ngicabanga ukuthi singakuzwa lokhu sengathi kwakhulunywa nabafundi ngalesi sikhathi. Ngicabanga ukuthi uJesu namanje esikhathini sethu sakusho lokho. Kithi ngesikhathi thina sibona abanye abantu, sibabona ngapha nangapha, abanye size sibabize ngamaphara, uJesu uthi labo bantu bangumsebenzi wenu. Nibabiza ngamaphara nje niyayimangalela. Uma belambile yinini okufuna nibanikeze ukudla. Amen. Uyabona ke uma ubona leyo nto ayisho njalo uJesu,
ubuka ibandla linaphi ibandla ikhathi ngekhathi kuba likwazi ukwenza lokho. Uzwe kuthiwa ibandla linosuku kitchen lenza lokhu nalokhu lizama ukwenza lokho kodwa akwanele good people. Ngoba kwesinye isikhathi senza lokho kanti we are creating more dependence. Kunokuba sisolve iproblem siyayikhulisa ngoba sekwanda abantu manje asebazi ukuthi kohlala kunokudla lapha. Asibafundisi ukuba bayiphilise. Abanye akabafunda kuyiphilisa. Babona kungcono ukuhlala. Uyabona abanye kwala noma sekubathathile bathole neshawa. Kuba sengathi uma kwagqoka eziclean akeneli ugqoka eziclean. Ubuya phuma ayogqoka lezi zakhe. Ubusubona ukuthi abanye bagcina nako ukuhlupheka lokhu sebegqoke sengathi ingubo yabo. Sizezwana? Ngakho uma ubuya uza lapha uthi uJesu mase beshile ethi uJesu bapheni nini ukudla. Uyathula uyabuka omunye wabo lapho Ndwandwe. Uthi singabaqala sibaphinde ezinkulungwane engaka. Uthi la kukhona nje inhlanzana izinkwana ezinhlanu nenhlanzana ezimbili. Abe kuyini kodwa konke lokho kulabo abantu abangaka. Amen. Niyayibona nezola yakhona. Utheni uJesu bapheni nina ukudla. Sekuqalile sekuyabukwa manje omunye ubuka njengomuntu uthi zincane lezi zinto azinawufika ndawo. Siyezwana? Zincane izinto azinawufika ndawo. Senza njani nathi? Hayi ibandla lethu liphuka alinayo imali. Ungathi kungahlanganisha i-assessment kuthiwa singakwenza kanjani kokunye. Amen usho nabi lapha. Ungathi ukhuluma lezi zinto ngase ngizwa sengathi amen nangeyosithela. Amen. Bakwethu ufuna sibuke singabuki lezi yenkulungwane. Asibuke lapha kithi ukuthi uthini kithi uJesu ngaleli lizwi. Leli lizwi lithi banikeni bapheni nini ukudla. Uyabona ke uma sekuzwa lona omunye uthi zinhlanu uthi uJesu lalela zona lezo zinkwane ezinhlanu khona lobo buze benu nobubha benu lethani bona. Ngizola iyakhona akasho ukuthi uthi lethani khona lokho okuncane khona. Musukuhlala usubalisa ukuthi hayi thina siyahlupheka uthi lethani khona lokho okuncane nako kuletheni. Uyabona into eyenzakala uma sebekuletha bayakuletha uyakuthatha uthiwa waphakamisela phezulu. Uma kuphakamisela phezulu wabonga okuyena onikeza izinto wayesekubanikile. You can imagine you can imagine njoba kuthiwa baniwe laba babheke wena ukuthi izikho bazoyithola kuwe bonke. Awubheke labafundi angazi noma bayi-12 kuthiwa nazi indimbane kuthiwa abazinike ezikulu. Awubheke kuthiwa umsebenzi ongakanani babela lezi nkulungwane ukudla. Wawungakanani lo umsebenzi. Ilento evami kwenzeka kwesinye isikhathi nathi thina esinike esibekwe phambili ufumana ukuthi sesithwele sodwa abantu ababoni ukuthi umsebenzi mkhulu balindele nje bona ukuthi akuzwe kithi. Nakho kwakwenzeka la. Kodwa into engiyibukayo mina uJesu enza isimangaliso kulaba bantu ekhombisa kubafundi ukuthi chabo ningabohlala nilandula. Lokho khona lokho kungekho kuthatheni nikulethe kuNkulunkulu. Amen. Nithi uNkulunkulu nakho siyafuna ukwenza nakho esinakho uNkulunkulu nibone ukuthi uNkulunkulu uzokwenza njani. Ikhatha iningi silibala ukulandula bese silahlekelwa zibusiso zethu ngoba siyalandula. Silandula ngisho sesinakho. Alandile umuntu enakho athi hayi mina nginakho usho nakho. Uyabona ke laba babelandula kungekho ngempela. Izinkwe ezinhlanu zasinenzana. Inhlanzi ezimbili zasinenzana. Kodwa uJesu bafundisa into eyodwa ukuthi uma uthatha lokho okuncane ukuletha kuNkulunkulu, uNkulunkulu is able to turn lokho okuncane into something extraordinary.
ufumanisa ukuthi iyakwazi ukuqhubeka lapho yondle abantu abaningi ngoba kulethwe kuye izinto ezincane. Thina ngiyabuka ukuthi ikhathi eziningi sithi masibhekene nezimo zabantu abalambile. Uhulumeni wenzani? Uhulumeni wenzani? Nake nambona enzani? Wenza lokho kwenziwa uhulumeni. Ngiyazizwa ukuthi nathi siyabaleka ekubeni sibhekane nento uNkulunkulu ayibhekise kithi bese sikhomba bani? Sikhomba uhulumeni ngoba yena noma ungathini ngayo ufanele yena unemali eningi. Uye kufanele enze lezi zinto. Abethe uNkulunkulu engashongo ukuthi government bapheni nina, uthe kithi bapheni nina. Niyangizwa bazalwane? Akingithi. Niyayicabanga yini ukuthi lento ekhulunywa uJesu laphana yinto ibandla lobuKristu elaliyenza? Funda izenzo zabapostoli. Bababelana konke kuze kungabikho osweleka. Sahamba salahlekela umsebenzi wethu. Obani manje abawenzayo? Amasulumane. Ayithatha phoni manje. Ungambona umKristu evala isitolo ngo-12 on Friday. Ungambona? Ithini leyo nto ngumKristu bethu? Bayakwazi ukusivala ngalesikhathi imali iningi. Basivale beya kuNkulunkulu. Emva kwalokho banawo ngisho imali makuqhanga idingo emhlabeni banayo imali bayakwazi ukukhipha leyo mali yabo. Thina sehlukana kanzima nemali yethu. Ngisho kuthiwa kunikwelela isontweni. Ukubona ukuthi uzanzima nayo umuntu kabuhlungu. Alingisele insizwe engangayibona. Neshwa kwakusekhaya. Kuyisinqaba. Ngiyabona ukuthi mayiphuma imambana lekhaya yayicabanga ukuthi ihlele kahle imali. Yayifaka emaphaketheni right. Uma sekumiwe lapha eminyango nalokho phela ithi yakushaya lapha. Ithi ayiphume ibuyisele ngokusheshsha enkulu. Ithi shaya ngapha ayi wrong nale. Ithi shaya ngapha ithi ku-wrong. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani akhohlwe. Ekugcineni ubona ukuthi uyashaya athi ku-wrong kakhulu umbona ukuthi ibuhlungu inhliziyo yakhe ebeka le mali. Bakhona banikela kanjalo bese uNkulunkulu engawavula amafasitela. Ubusumangala ukuthi yini unakho kungakuxhumeki. Kanti uma wenza ulingisa abantu abaningi bathi makufanele benze ngenhliziyo ekhululekile benze bona sengathi bayambalela uNkulunkulu. Lalela kuthe uNkulunkulu noma kuncane kulethe kuye. God is able to multiply that. Nansi la kulethwe izinkwa ezinjani? Ezinhlanu, ezinhlanu zingaki? Ezimbili, and God multiplied that. Kwadla abantu abangakanani? Abaningi. Ngoba unjalo uNkulunkulu uma kulethwa zonke izinto kuye ngokholo. God is able to multiply that. Ngikhuluma ngalokho bantu bakwethu ukuthi sithi masiyifunda le ndaba silalele leli gama elikhulunywa lapha ethi khona kithi umpostoli bapheni nina ukudla. Bapheni nina. Akayile kodwa uthi thina. Mhlawumbe ukhuluma nathi. Niyazazi nani izimo la? Niyazazi izimo. Khona kwenye indawo engathi ngikhuluma sengiyababona kabosisi ababehla benyuka. Ngithi mina bandla kungenzeka ukuthi nangakho lesimo esisibuka lapha eduze njalo uNkulunkulu ukhuluma nathi. Ukhona yena owakwayihlupha wasondela kuloya muntu wambuza ukuthi kunjena nje kwenze njani. Akekho kuphela ngisiza nejudgment sikhondela. Akekho kayihlupha ukuthi uzube lapha ngimdala umuntu kwenze njani. Uze wenza umsebenzi obuhlungu kangaka kwenze njani. Siyakhondema thina uNkulunkulu asethembileyo ukuthi umhlaba uzosizakala ngathi. Ithina esingakwazi ukuba sisondele kubantu abahluphekileyo sibabuze kunalokho thina sima as judges. Sikhondema konke sikubona ngathi ku-wrong.
siyabizwa uthi uNkulunkulu bapheni nina. Bapheni nina. Mhlawumbe sibizelwa naseyimene njalo ukuba sibakhona abantu abahluphekile. Ukuze singatholi sesithola ijudgment kaNkulunkulu ukuthi omunye ubedlula phambi komnyango wakho kodwa wena ukwazi umbona. Thina ke sibiza ukuba nokuba singashifti neblame size siyishiftele ku-government. U-government yokwenza o-government abaningi bayethembisa. Kuze kusho kubani ke mfokazi osho imoto ekuseni? Umsweli. Athi unede kwavotwa ikhansela alaphinde labonakala. Ekhuluma iqiniso ngoba esikhundleni soba abantu basondele kubantu ukuze asebenze ngabantu uyanyamalala. Umuntu owinayo kumakhansela umuntu obuyayo asebenze nabantu. Enze laba bantu kuba babone ukuthi siyingxenye yalento eyenzakalayo. Umsweli kusuke ekhala ngalokho ukuthi abanye kugcinwa kuvota angaphinda abonakala umuntu. Nathi bakwethu uNkulunkulu akasize singazi sibalwe umsweli njengebandla ezithi likhona idingo sibe sijahe nje uyongena endlini yesonto sicikoze siphume sicabanga ukuthi sesikwenzile okufanele sikwenze. Uthini uNkulunkulu? Uma ethi bapheni nina uthini kithi? Amen. Angisho sizothi mase siya ngasekugcineni bazalwane bese sithi baba somandla sizinikela kuwe sikuJesu Kristu Nkosi yethu. Sithini asisho ukuthi sithumele esontweni, sithumele kuphi? Ezweni. Kodwa singahambi sodwa, sihamba namandla kaMoya oNgcwele ukuze lokho esithunywe khona noma thina siyibona singenawo amandla kuthi ngokwethembeka kwethu sikwenza uNkulunkulu adunyiswe abatshazi. Umsebenzi ungaphandle awukho la sizohlangana ukuba sigquzelwe ukuze siphume siyokwenza lo msebenzi uNkulunkulu awufuna ukubona wenzekile ngathi. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba akagcini nje ukuba generous kithi njoba aba generous naseyixukwini leziyalo. uNkulunkulu uba generous kithi ngoba efuna ukuba ngathi athi bless others. Mhlambe you are one of those who have been blessed. Angushintshe uzaze ngikhulumele bless kanti angiyila bangaki wena obabusisile angikhulumisile ngoba ngithi bangaki obablessile uyocabanga ukuthi ngikhuluma ngama-blessers. Bangaki wena obabusisile ngokubusiswa kwakho? Kungenzeka ukuthi ubusiswa impela kodwa amehlo akho asesuka avaleka wayibona wena wase ukala uyifaka ku-competition nabanye abantu. Instead of seeing how God has blessed you, ukompyutha nabanye ufuna ukwedlula abanye. Niyabona la emhlabeni izinto esiyinikwa uNkulunkulu kuba zisisize zivamba ne-tendency uma singayinakile yokuba ziyinika amandla phezu kwethu. Money is one of those. Baningi balahlekelwe indlela yabo, balahlekelwe ubudlelwane babo noNkulunkulu because of money. Ayirongi imali. Ibona bavumele ukuba ibenze ama-prisoners. Bagcine bengasakwazi ukukhonza uNkulunkulu. Washo bantu umfokazi uculayo uthi akulaleki uma unemali. Qinisile bakhona abalali. Banayo abalali. Ngoba iyaxakana. uNkulunkulu asize thina sithi sibone ugenesis kaNkulunkulu siphinde nathi sikwazi ukuba sibusisa abanye ngalokho uNkulunkulu asibusise ngakho. Leso simemo sikaNkulunkulu ukuthi noma ungacabanga ukuthi wena unalutho, thatha lokho okungelutho ukulethe kuye ubone ukuthi yena uzokwenza njani. He is able to turn ordinary things into extraordinary things ngoba he is God. Uma mhlawumbe nawe ubukeka impilo uyazibuza ukuthi mina bengubani, ubengakakudala uNkulunkulu ungebani.
ulapha ngoba nawe uba. Ngakho-ke uma uzeyiza noma uzeya, yiza nokuzeya kwakho kuNkulunkulu. Umbone ukuthi uNkulunkulu wenzayo. Angigcine-ke bazalwane ngokuba ngithi uNkulunkulu asisize endleleni yethu sonke. Kulezo zinto uNkulunkulu asibizela kuzo amehlo ethu angavaleki. Singahlali ukuthi namhla kuyitho okufuna senze izinto bese sijika sibalekela kuhulumeni. Uhulumeni uyokwenza okufanele nohulumeni. Kodwa khona okunye okufanele thina. Asingagcini ey'ntweni ezincane, singafiki ey'ntweni okufuna ngabe sifika kuzo, ukuze abantu bonke baphile ngendlela uNkulunkulu afuna baphile ngayo. Wethembe thini uNkulunkulu? Wethembe thini? Amen. Hallelujah. Anginike nina-ke bangani bami ithuba leli lokuphasa. Cela umfana nentombazane abafuna ukuphasa. Niyakwazi ukwenza njalo? Anikwazi. Niyazi ukuthi uNkulunkulu uvame ukukhuluma nathi sonke kanje. Athi woza kimi landela. Benze njani abaningi? Baqalaza abantu. Abanye bagcwele kusuku. What you have just done, you have taught us ukuthi when you actually step out in faith, God blesses you. Amen. Nenze isitepiso sokholo sokusima benazi ngibizela beningazi ngibizela. Niyabona ke nina ngenxa ukuthi ningethembile nasifundisa lesi sifundo sokholo. Ngisesizombuza kodwa ababili ngizonibuza ke nina ngizomyela. Uyabona ke wakwaye emadodaneni. Emadodaneni mawushaya into right noma ushaya into yangakhona angingasho into right. Uma ushaya uzwa amadodana esethi yenyuka. Asho aqonde ukuthi shaya mfana. Uma ungizwa ngithi yenyuka usho ukuthi uhamba khona. Uma ngikasho ukuthi yenyuka now walking right here. Uzosho mina ngithi uma uzibona lapha beshayela inhlobo khohlwa yiba bayazi athi azazi wayini bani ufuna ufunela iqiniso. Ufunela iqiniso.
Amen. Why do you want to confess? Why do you want to be confirmed? His answer is he wants to be closer with God and also to contribute in the life of the church. That's what he said. Yeah, that's what he I won't be able to summarize the essay that he has just given. But what I grasp is that she wants to be closer with God and the Holy Spirit. For me, that's very important. Closer to God and the Holy Spirit. Bayayishayela. Bashayeleni. Lalelani. Uma usune-relationship noNkulunkulu, so what? Uma usune-relationship bese kanjani? Uyayizwa into engisho? Ngoba baningi bafuna ukuba ne-relationship kodwa usungasaboni ukuthi what transpires after that. Holy Spirit may be with you. Bese kwenzeka ntoni? Mina-ke uzokwenza le nto eningayishilo, which means yinini engingafuna ukukhonfela ngoba lishilo lokhu mina engizokwenza. Wena kuthe uzosele esontweni, uzokuhlela lapha esontweni. Uzokuhlela lapha esontweni. Awuhlali lapha esontweni. What about lapho okhona? Good people, niyakulandela engizama ukusho. As we do not confirm people for the sake of confirmation. Kunezinto ezintathu engizozenza ngizwile kuthiwa niyifundile. Mtsheleni yokuqala. Nilungiselelwa ukwenzani waqiniso. I know you know that. Phendulani. Nilungiselelwa ukwenzani emqinisweni. Waze simela, waze. Bayakwazi. Yes. Akahamba phenduleni. Uye na uzoqinisa. Yes. Oh, now yes. Isho. Nilungiselelwa into ey'ntathu. Ningashayi into phansi, niyabona ukuthi banibhekile bonke. Eyokuqala yini? Mina ngizoba nofakazi abaningi. So there's the mic. There are three things elungiselelwa zona ifundo emqinisweni. Wrong. What's yes. In 2, 3 izinto. 3. Ngiyayithanda. Niyabona bakwethu akufeyilisi mina. Benduni. 2, 3 izinto elungiselelwa zona emqinisweni. 1, 2, 3. Uqala, isho uqala eyodwa vele. How? Wrong. What's? Leli class liyafeyila leli class. Ulungisela kwenzani emqinisweni? Teachers, bapothisha. Teacher. Bonke laba bashinte wrong. Ithi lento uma sifika lapha ku prayer book. Kule nkonzo sizoyenza. Uzawufika iqale ngikhulume ngompaphathiso bese ngithi emqinisweni. Yes, silungiselelwa. Bekwa kwezandla. Silungiselelwa ukuba sifakaze. No. One section. Uthini. Fakaza ngoJesu. Number 2, yes. At least shayeni izandla.
Number 2. Sisebenze. What? Chikwan, what? Nami baba. 2. Usho lokho kusho yilona. Uthini? Sisebenze, correct. Shanini izandla. 3. Yes. Kodwa wakufaka esontweni. Wathi sisebenze. Kodwa ke yi-answer. Kodwa ayila esontweni kuphela. Lapha ngaphandle. Shanini izandla ke. Esithathu. Wrong. Wrong. There are 3 things. Sebeyishile imbili. Esithathu yini? But ukusebenza nokufakaza. What's the other one? How? What? Sebenzibhekela ama-answers. What? There is a third one. What is it? Zama Wrong. Zama ukuthi abantu bayazi le nto ukuthi it's not What? just about funeka bazazi baqiniselwa. There's one point left. Maulisho, I'll give you 50 rand. Really? Wrong. There's just one left. How lesi izinto esigida nami ngida kuzo nothisha bagida kuzo senikhohliwe manje. Hayi man. Wenzani? It is worship. Shanini izandla. Angazi. Hayi ukulova esontweni ninelovayo. Singekho isizathu. Regular worship, witness, and service. Abakaphasa cha oyedwa nje yiza nenze njani hala no uthi baba passport uthi hayi ngoba sebebonile bazofunda ngendlela sengiyenzela nina ngokuthi angiphasile Bashanini izandla sebemafile. Basabona, it is very important uma senza lezi zinto ukuba abantu abaqiniswayo uyabona nje lothe uqinisela ukuthi isidlo umqinisa usiwo ukudla isidlo Yebo. into evula umnyango kumuntu kuleli bandla lasesheshe ayisidlo umbhabhatiso baphezu angisho kusho nina ma uqeda ukubhaptizwa laphana lithi siyamemukela emndenini kaNkulunkulu singamalunga kanye nawe ukwazi kanjani umuntu osumemukele uma sekufanele azothola izinto zasekhaya you deny that person angisho niyayibona imfundiso yethu yaphambana nesikwenzayo ngakho umbhabhatiso kwakufanele ngabe kade wena kodwa ke lokhu enizokwenza namhlanje ngizonikhipha ukuba niye emhlabeni niyosebenza kodwa umbuzo wodwa bengifuna ukubuza ngokuthi sebaphasa la kodwa bengifuna ukubuza makuthiwa nokusebenza kukhulunywa ngani kuthiwa kukhulunywa ngani makuthiwa nokusebenza ebavele balunga kakhulu Alvin, what's Alvin? They should know. nokusebenza
libala ikhuluma. Ukusebenza ebandleni kuzindlela Lalela. The minute what ebandleni usuphumile eceleni. Ebandleni nasemphakathini. Kodwa ke the minute waqala wayiconfine what ebandleni. Ukusebenza ebandleni nasemphakathini ngokuthi ulekelele abantu abadingayo, uhambele abantu abagulayo, unikele futhi nasesibhedlela. Uma sikhuluma ngokusebenza bandla yokuba umuntu angayinaki yena azazi ukuthi uthunyiwe nakulabo abanye aba-less fortunate. Njengomkristu, you can't close your eyes, your heart to them. Funeka ukwazi noma bebaningi bezama uku-exploit, kodwa funeka ukwazi ukuvula inhliziyo yakho uma ubona umuntu ehluphekile, ukwazi ukumsiza. Yilokho engikuzele kini ukuthi ningabi inqwaba yabantu abazozinaka bona. A church that exists for itself is no church. Yeah. We exist, in fact, we exist for those who are non-members of the Anglican Church. That's what we exist for. Masingabanaki labo bantu abangaphandle, ngisho abangesiba abanebandla asikabi ibandla. Amen. Amen. Cela niphakame bandla.
phela asosela phela mandla asosela phela oh yes Jesu igazi le Jesu asosela phela Jesu igama elihle igama elithi Jesu liyangelisa lingifalele igama elithi Jesu igama elithi Jesu igama elithi Jesu igama elihle igama elithi Jesu Siyabonga ngobudlelwane bethu nabo bonke labo ababathizelwe egameni lakho endlini yomkholo. Sigcine sikholekile embabathisweni wethu kuthi ngalokho usenze sibe lungele lolu suku lapho indalo yonke iyopheleliswa endodaneni yakho uJesu Kristu. Amen.
wasiyamkele njengabantwana bakho, wasenza saba ngabekhaya ebunganini bakho, waze wasinika umoya oyingcwele ukuba usikhokhele kuyo yonke inyaniso. Oye nengilosi nezinkulu kuzo, nomkhosi wonke wasezulwini, siyakuvakalisa sikuvuma ukhulu lwakho, siyakubonga ngalokhu kusephakadeni sithi
Sibonga uNkulunkulu wethu izwi lakho. Sibonga nokuhlanganyela emasakramenteni akho. Nangaphezu kwakho konke sibonga abantwana bakho abayinikelela